Nina bakantaba zimbili zakhelene zentula ngisho ukuchawulana nina beqhawe ngiyanibingelela bakwethu nibingelelwa iNtungwa lasenhla kwaSokhumalo nina bakazi inhlonhlongi inkomo ethandwa zibawo intulo ebande ngodonga kwabheka uZulu nina benkwazi kaNdaba emaphi kwamhlophe inkwazi kaNdaba sithi hile yonyo ndemaphi kwa amhlophe kwaZulu ningayithinti leyo nyoni sithi iyekeni leyo nyoni ngeyezulu inkwazi kaBhusha sithi kosamazamulwa andloludumayo lona nibingelelayo bakwethu ukholo kwaKhokhumalo bakwethu kuKhokhumalo TV ngichaza ke ngeinduku ke namhlanje ke ngeinhlobo ke zezinduku nina beqhawe ke induku ke ziningi khona induku ezokushaya khona ke induku ezokudondolozela khona ke induku ezokuhloba njalo njalo bakwethu angiqale ke ngodlwedle bakwethu udondolo ke lo lusetshenziswa ke ukudondolozela luphathwa kakhulu ke insizwe ezindala ke kanye nezintombi ezindala kubuye ke kuthiwe ke uzime sizokhumbula ke indodakazi kaKholenso yayibizwa ukuthi ke iudlwedlo igama layo enxa yokuthi ke yayibathanda abantu bakaZulu ngakho ke abantu bakaZulu babekholelwa ke kuthini ukuthi iwudondolo ke lokudondolozela ke lukaZulu Warrior igama layo Warrior Kholenso nina beqhawe ebuya aziwe ke ukuthi udlwedlwe nina beqhawe ke udlwedlwe ke induku ebuye ke yaziwe ke ngotondolo induku ke yokudondolozela ke lena ke ephathwa ke insizwa ke ezindala kanye nezintombi ezindala esihlabele emgamba kwethu ke siye ke emshizeni ke umshiza ke induku engenziwa nanoma umuphi umuthi ke oqinile bakwethu induku ke yokushaya ke le yasetshenziswa ke futhi nasemgangeleni ke lapho ke kuncwekwa kuncwekweni bakwethu umshiza ke ubuye ke waziwe ukuthi ke umzaca nina beqhawe wenziwa ke ngezihlahla ke ezifana ke nemqalothi izihlahla eziqinile bakwethu siqhubekele phambili bakwethu sihlabele emgamo isikhwili ke umshiza ke umfishane nina beqhawe nina bembube nina benkosi yakithi isiqobolo ke induku ke emfishane ke yamaphoyisa induku ke iphathwa ke amaphoyisa nina beqhawe isishingo induku ke yokuhloba ke lena induku ke yenziwe kahle ke yaba nekhanjana ke elincane eyihlotshisiwe kahle iphathwa kakhulu makusino ibuye ke ikhonjiswe ke nasembukisweni isiviliba umzaca ke omfushane ke onesiqu ke esikhulu bakwethu ningabeqhawe isagila sihlabele emgama isagila bakwethu induku nje nekhanjana nje elikhulu nje ngokulingene bakwethu sivamisa ke kwenziwa ke ngesihlahla ke somnqumo kanye nehlokoshiyane ke induku ke yokujikijela ke lena ke ishaya ke onogwaja kanye nezinyoni nokunye bakwethu induku ke yokujikijela ke lena babuye bahlobeke nangayo ngoba iyaphatheka kuyahlobeka ke nangayo ke kuyahlobeka impela nangayo kanti nokushaya ungashaya futhi nangayo nina beqhawe isimonqo ke kuseyisagila ke naso lesi sinekhanjana nje elikhulu sinekhanda ke elikhulu mhlambe elingaphezulu kwesesagila ke saseke siba ke nenduku ke umphini ke umfushane ke kujikijeleka kamnandi ke ngesimonqo bakwethu nina beqhawe nina bembube imvubu ke manje ke imvubu ke senzenziwa ke isinomi ke kanjani senzenziwa ke ngoplastic noma ngerubber ngaphambilini ke imvubu ke yayenziwa ke ngesikhumba ke semvubu ke imboma sasonyiswa ke bese ke siyasikwa ke sicija ke ngaphambili ke isebenza ke ukushaya ke imvubu
isebenza ke ukushaya ke uma sesonyisiwe ke bese ke siyashukwa ke bese ke mhlambe siboshelwa ke othini ke sibane ke nento ke eyoba ke umphini wayo ke imvubu. Imvubu ke yayenziwa ke ngesikhumba ke semvubu bakwethu, ingakho kwakuthiwa ke imvubu nina beqhawe. Iwisa ke kubuye ke kuthiwe ke impiselo. Inekhanda ke elikhulu ke kunesagila, inekhanda ke elikhulu ke kayinde ke yona ngangesagila ke ilolongwe nje kahle. Isikhali ke sabamnuzana ke lesabasiphatha ke nesizenze nina beqhawe ke ikhanda ke likhulu ke kubuye kushaywe ke nangaso ke impiselo ke kubuye ke kushaywe ke nangempiselo. Impiselo ke ibuye ke yaziwe ke ngokuthi ke iwisa nina beqhawe. Insulungu ke isagila ke sinekhanda elikhulu, likhulu kakhulu ke ngokungavamisile. Umuntu ke usuke lenzeleke ke mhlambe ke ukushaya ke mhlambe inyamazana ke kanje makuzingelo, kujikijela inyamazana makuzingelo nina beqhawe. Inyamazana mhlambe ke esuke ke ilele njengonogwaja ke. Unogwaja ke ushayeka kamnandi ke ngalolo ke hlobo lwenduku uma ke ulele, uma kuwukuthi ufica ke ulele ke. Insulungu ke leyo asihlabele emkama. Iqhabanga bakwethu. Induku esetshenziswa ke ukuhamba. Inekhanda nje elincane imvamisa ke. Yenziwa ke ngomsimbithi noma ke ngomnweba nina beqhawe. Induku ke yokuhamba ke lena bakwethu. Ubhoko ke induku ke ende bakwethu, ende ke lifakwa lapho ehawini ke. Kulezi insuku bayaye ke bayicije ke ngaphambili sebayisebenzisa kakhulu ke ekulweni, kanti ngaphambilini ke endulo ingasetshenziswa ke ekulweni ngokomthetho ke nina beqhawe ke. Kwakungalwiwa ngayo bakwethu. Isikhathi esiningi ke kwakuziwa ngawo ke umfula ke ukuthi ugcwele kangakanani ke, ukuthi ke ujuleke kangakanani ke umfula, amanzi ukuthi ajule kangakanani nina beqhawe. Abantu babengalwi ke ngobhoko. Manje ke sebeyalwa abantu ke ngobhoko kangaka ukuthi baze bagwazana impela, sebaze balucisha ke nangaphambili bakwethu nina beqhawe. Ubhoko ke lwenziwa ke ngenqayi bakwethu noma ngeXolo nina beqhawe, nina bembube. Igala linamagedla ngoba lenziwa ke lihlawe ke imisele ke ngenhloso ke yokuthi ke uma lishaya ke kube sengathi lowo muntu ushayeke kaningi, lowo muntu ke uvuleka ke amanxeba amaningi, lowo muntu osuke eshayeke ngegala. Ngesizathu ke sokuthi igala ke lenziwa ke ikhanda lalo ke lahlawa ke imisele. Ungafunga ukuthi umuntu oshawe ngegala ke ushawe kaningi mhlambe kahlanu ebeke eshawe kanye. Lenziwa ke ngomhlwampunzi noma ngomklele ke noma ke umlalanyathi ke njalo njalo. Umhlwampunzi ke abanye ke bathi umkhwampunzi ke kwezinye indawo bakwethu nina beqhawe. Nomqalothi ke uyalenza ke igala nina beqhawe, nina bembuku. Unhlongweni ke kuyaliwa ke ngonhlongweni ke usetshenziswa ke ngamakhehla ke insizwe ezindala ke kanye nezintombi ezindala. Kubuye ke kuliwe ke ngalo, kubuye ke kuliwe ke ngonhlongweni bakwethu nina beqhawe. Asihlabele emkamba kwethu ke isigongotho ke induku ke enkulu ke ikhanda ke kushuthi likhulu ke. Bese ke umphini wayo ke bomfishane ke isetshenziselwa ke ukushaya, kanti nenduku ke evala ke ngasemnyango ke uma kulalwa ke buye ke ibizwe ke ngalelo gama bakwethu. Induku ke ingasho ke noma yipi ke induku noma ke uluphi ke uhlobo ke lwenduku eliyabizwa ke ngenduku bakwethu nina beqhawe. Angazi noma ikhona enengishile kodwa ke ngibona sengathi ke ngisho zonke. Umshiza ngiwushilo, impiselo kubuye kuthiwe ke isagila bakwethu. Sinekhanda
kubuye kuthiwe iwisa hayi isagila esinekhanda ke elikhulu ke kunelesagila ke impiselo ke nina ke qhawe isikhali esabamnunzana ke lesi bese kuba khona ke ukhande ke induku ende ke ecijeke kancane ukucitshwa ngayo insema ukucitshwa ke ngayo insema kanobhoko nalo manje ngibona ke sebeyacela bayalisebenzisa ukuciba insema ke kwezinye indawo ke manje ngoba sebeyalicitsha nalo ke ubhoko nina beqhawe nina bembuku ake ngimeke lapha ake ngimeke beqhawe yobuye ke ixoxele ngokuzayo niphile nina bembuku niphile nina beqhawe usalithatha ngomkhonto endunda kusuka ngempi endunda kusuka usalithathe kuseni endunda kusuka ngempi endunda nina beqhawe nina bembuku